Namaste, nginguDkt. Vijaykumar Subban, udokotela omkhulu wezifo zenhliziyo e-Apollo Mint Hospitals, Chennai. Sizokhuluma ngokuvimbela okuyinhloko kokuhlaselwa yinhliziyo. Sonke siyazi ukuthi isifo senhliziyo siyisifo esibulalayo futhi sonke siyathanda ukuvimbela lokho ukuthi kungenzeki kithi. Ngakho-ke ngokwesiko senza lokhu kuvimbela, lokho kusho ukunikeza imithi ye-cholesterol ne-aspirin ngokusekelwe endleleni ebizwa ngokuthi i-risk factor-based approach. Sisebenzisa iminyaka yethu yobudala, ubulili, isifo sikashukela, umfutho wegazi ophezulu, ukubhema, ukukhuluphala, umlando womndeni, lezi zinhlobo zezinto ezibeka engcupheni ukuze sinqume ukwelashwa kwethu kokuvimbela ukuhlaselwa yinhliziyo. Kodwa-ke, sihlangana neziguli ezinezinto eziningi ezibeka engcupheni, azikaze zibe nokuhlaselwa yinhliziyo empilweni yazo yonke. Ngakolunye uhlangothi, ingxenye yesithathu yeziguli ezingenazo nhlobo izinto ezibeka engcupheni zisagcina sezihlaselwe yinhliziyo. Futhi ukuvimbela lokhu futhi bangaphuthelwa yilabo abasengozini enkulu yokuhlaselwa yinhliziyo okwamanje bethule indlela ebizwa ngokuthi i-imaging-based approach to primary prevention. Ngakho-ke njengalokho esikwenzayo ekwelapheni umdlavuza lapho sibona khona umdlavuza webele wakuqala nge-mammography noma umdlavuza we-colonoscopy wakuqala, sibona ukufakwa kwe-cholesterol yakuqala emithanjeni yegazi, inhliziyo, nemithambo eseceleni ngezithombe. Sisebenzisa izithombe ze-ultrasound ukuze sithwebule ubuchopho bethu kanye nemithambo yegazi eseceleni kanye nesiyi yenhliziyo ukuze sithwebule imithambo yethu yegazi lenhliziyo. Ngale ndlela, sibona idiphozithi yokuqala ye-cholesterol kulezi zindawo. Futhi uma ingekho idiphozithi, ithuba lokuthi uhlaselwe yinhliziyo liphansi kakhulu. Uma kwenzeka unediphozithi, ubungozi bakho buyanda ngenani lediphozithi onayo. Amaningi amadiphozithi ayanda ingozi yokuhlaselwa yinhliziyo ugcina usuthatha imithi yokuvimbela ephezulu. Ngokusebenzisa le ndlela, ithuba lokwelapha ngokweqile umuntu onobungozi obuphansi noma ukunganaki umuntu onobungozi obuphezulu lingagwenywa ngokuphelele. Lokhu kufanele kube indlela okufanele ilandelwe ekuhlolweni nasekwelashweni kokuvimbela ukuhlaselwa yinhliziyo okokuqala.